Namhlanje umkhonto wesizwe uzoqala uhlelo lwawo. Uhlelo lokuthi abantu bakwaZulu Natal abasukume bayilungisele bona inkinga abanazo. Sekunesikhathi eside umkhonto wesizwe washiwa ngaphandle kulohulumeni. Kodwa abakulohulumeni esikhundleni sokuthi kube yibo abadeliver ama-services kubantu bakwaZulu Natal, yibo kodwa ababalwa ey'ntweni zokukhwabanisa, babalwa ekwehlulekeni ukuletha iy'nsiza kubantu. Kuney'khalo bayazi bona futhi ukuthi kusandokukhala abantu nje abalinyazwa zikhukhula kuze kube yimanje abangenazo indawo zokuhlala. Kunesikhalo esikhulu sey'ndawo lapho abantu bedinga khona izindlu kodwa abangenazo. Amanzi kukhalwa ngawo zonke insuku, ugesi kukhalwa ngawo zonke insuku. Yilokhu-ke sizothi namhlanje abantu bakwaZulu Natal abasukume babhekane ngqo nalo hulumeni wakaZulu Natal esiwubiza ngokuthi uhulumeni wabantu ababalwa ebugebengweni, akuwona uhulumeni wokusiza abantu. Thina-ke siwumkhonto wesizwe manje sithi sukumani bantu bakwaZulu Natal, sinitshengisa ukuthi kwenziwa njani. Sizoqhubeka-ke uma namhlanje sesiyifakile imemorandum, sizobanikeza iy'nsuku lezi esizoyibala. Lezo y'nsuku uma zike zaphela kungekho kungalungile lutho, emva kwaloko siqala imikhankaso-ke manje wonke omasipala, zonke indawo, yonke imiphakathi, sukumani bantu bakwaZulu Natal. Ngelele okhulumayo uQiniso Cibane, la President of the MK Youth League. Sila namhlanje eCarricksfontein sinemashi ebizwe i-Provincial Leadership MK Party. Sizomashela i-GPU. I-GPU has failed in this province. Siyabona as young people ukuthi there's high unemployment rates, unothi inciphe iyakhula. Siyabona ukuthi ama-drugs abantu abasha ba-affecteka. Asinalo usizo olukhona elifika kuhulumeni to make sure ukuthi i-fight into enzakala ye-substance abuse. At the same time, abantu abasha bayafunda, bayaphasa, bayagraduate, but there are no opportunities for them. So the hulumeni lo, even on the business side, amathuba ukuthi basebenze as entrepreneurs banamabhizinisi abasitholi space. Okunanike sithi namhlanje sikhathele lo hulumeni kulo 1 year usukhona. Siyabona ukuthi ngeke usakwazi ukuthi usize ngalutho. That's why we are marching today. But nakhona futhi sesikhathele ukumasha. Namhlanje siyasho ukuthi wokugcina simasha, there will be other demonstration. Siyiveze ukuthi asikho happy ngento eyenzakalayo. Kodwa namhlanje sithe sihlanganeni sabantu abasha sizosupport iprovince yaZulu Natal eholwa babuvulisa umthunu, unobhala Comrade uMpungose ela eThekwini, uhlalo uNhlanhlashezi, unobhala kuThabani Luthulu. We are marching siyezansi nje besehlala ngomgwaqo siyosithula ikhalatho sethu cha asikho happy. This government has failed us as young people. Ngikhuluma nawe nje iGPU le uhulumeni wabantu abantshontshayo who are making sure ukuthi there's nothing beneficial to us, kakhulukazi as young people. They have failed us. Ngibona ubone ukuthi kunjani in this province of ours. Kwaza mkhonto kwaza. Bangwa comrade sizocela la. Sicela ukuthi thina siwumkhonto wesizwe sesekelwa amakhosi, sesekelwa nayindlunkulu. Ngeke sisuke la singamzwanga umntwana waseNdlunkulu, umntwana uMandla Zulu. Bakeba wena weNdlovu, wena weNdlovu nabazitha asinikezeke izindlebe, sinikeze umntwana waseNdlunkulu. Thina sizwe, thina sizwe sikhalela
izwe yelathathwa thathwa abantu mabawuyeke Long live the spirit of Jacob Zuma, long live the spirit of Jacob Zuma, long live. Awuwe mbuso wa Masela, uwe. Die Ramaphosa, die. Ngaphandle komosha isikhathi ngicela ukubingelela bonke abantwana esinabo lapha ubukhosi bonke obumelelekile. Ngibingelele ubuholi bonke bomkhonto wesizwe Nyanda yomkhonto. Ingqolo endala eyasiqeqesha enyonyaneni siyathoba. Ngibingelele izizwe zonke ikhona zohlanga ikhona nina bohlanga ngiyabingelela. Ngibingelele egameni lamakhosi noma ubukhosi bonke sinabo hayi abakwaZulu kuphela. Bese ngithatha leli thuba ngibonga kakhulu kubafowethu be-ATM abawubonayo abawuqondayo ukuthi umzabalazo umuntu omnyama akusona iskipa kodwa isikhumbe esimnyama. Macingwane njengoba ngimlapha simipheko enhlamba macingwane. Lapha uyabona kunezichuse zabacindezeli zonke bese kuthi silo sasondini umzabalazo oqala owalwa impi yasesandlwana waboshwa uhulumeni wabangisi kube kwama-tiles akhe kuhanjwa ngaphe kwakhe la. Awumbuso waMasela uwe thatha mkhonto wesizwe thatha. Siyacela ukuthi bafowethu izizwe zonke amakhosi onke ukuthi kule nyaka ezayo kuma local elections umkhonto wesizwe mawuthatha uzosilungisela lenhlamba lena ngoba lokhu kuyasitshela ukuthi labe sasithi bayazihola bebesikhohlisa besibambela abamhlophe bese ngithe amakhosi nonke akhona nasemathintanyawo ukuze emkhontweni awayikhulule wona kulelo jele ngoba ayalazi ukuthi for the past 50 years abemanejwa indoda ethile waqoqobele yaqoqobala ngishisile uqobo saze salwa sanqaba ucindezelo sakhipha amagama athi ningcono nina beniboshe ngaphandle kweRobben Island mina bengisiboshwe kulelizwe likababamkhulu. Ngakho ke balunga umkhonto izizwe zonke unenduna unekhansela lenkosi unomdidiyeli tshela labo bantu ukuthi umzabalazo umuntu omnyama uqala manje umzabalazo wokugcina wokukhulula uhlanga olumnyama uqala manje bese ngiba nombuzo wodwa engubhekise ebuholweni nakini nonke kuniyasazi isizulu kithi uma sithi isizulu impi nyathela amasimba abantwana kusho ukuthi suke sesiletha phakathi emagcekeni esitha Nyanda yomkhonto siyanina legislature soxosha Masela sesimashile bakithi simashile makabane kaMncamalala seza sagcwala imigwaqo yeTheku uthi sitshele macingwane ukuthi mawuphela 14 days siyoxosha Masela legislature siyohlala khona and asikusho lokhu comrades we must be prepared ukuthi lo mzabalazo lo abanye bethu bazoba yi-collateral asikuvumi ukuthi abanye bethu ingane zethu zodla ithelo zalo mzabalazo abanye bethu babelele enhlabathini kodwa solala ngesibindi masazi ukuthi sifele just cause amandla away with the Masela way ayiwi chipiyu ayiwi cheni ayiwe die Ramaphosa die. Long live the spirit of Jacob Zuma, long live the spirit of King Techoyo, long live amandla. Thank you Ndabezitha.